Khulelwe. Hayibo, Nkosi yami angiyazi mina lo ndaba uthi ngikhulelwe. Hayibo, ngizivulela live today. Hayi, you really pregnant? Wara. Guys. Hayi mina ngeke lo othanda indaba zami ngicela kumnika imali aphume endabeni zami. Aphume ngoba manje angithandi uzozaphume kakhulungu. Cela kumnika imali aphume endabeni zami. Ngifuna ukuzontshela angikhulelwe, anginalutho Nkosi yami. Angifuni ekugcineni la mase ingasekho ingane kuthiwa ngasikhipha isisu owara ngayibulala ingane. Anginangane, angikhulelwe esifini sami, anginalutho. Nalo uhambe edumisa into engekho ku Facebook, cela aphume endabeni zami. Akaphume nje aphele endabeni zami. Ngenze njani menginomkhaba? Yini engizoyenza menginomkhaba Nkosi yami? Ngenze njani? Hawu, ngaze ngalingwe emhlabeni, ngaze ngalingwe. Yazi ungathothi unegaxa indaba engaka zakhe, kodwa uzoloke kunaka indaba zami. Anginalutho, angikhulelwe, angimithi, nginomkhaba wami nje Nkosi yami enginawo. Ngiyadlela, ngikhuluphale, mengimjolweni alright, ngikhuluphele sekuthiwa ngikhulelwe. Ngizozaca futhi nithi ngiyagula. Ikuphi kana kufanele ngikwenze emhlabeni? Yini efanele ngenze? Ake ngizwe ngani ke country ukuthi fanele ngenze njani? Yini efanele ngenze? Anginalutho. Ngizontshela lokho nje ukuthi anginalutho. Mase ningitshelela lo obhizi nendaba zami, cela aphume endabeni zami. Ezela kumina ngizomnika imali aphume endabeni zami. Ake ningisize ningiphendulele ukuthi imalini ukususa umuntu endabeni zakhe. Imalini? Awu Jesu. Oh Thixo. Ngizongashuthi mina manje. Ngoba phela manje ngizothi ngiyaphoqa, kuthiwa ngikhulelwe. Ngithi ngenzani? Kuthiwa nginje. Ikuphi efanele ngikwenze? Phumani. Yazi sengisaba nokulisha igama lakhe lo ubhizi ubhala ku Facebook. Kodwa akaphume, ngiyamcela. Abo ngisamcela kwamanje ukuthi akaphume endabeni zami. Please, thank you. Usne once mentioned ukuthi yena she will never disappoint Musamsaleko again. Guys, you can see ukuthi she's trying so hard to be close to Musamsaleko. Guys, Usne and Musamsaleko, they never had a great relationship. Only now, not long ago, Musamsaleko did post Uthando on Thando's birthday, and people were so happy to see ukuthi at least the granddaughter and grandfather, they do have a great relationship. Later on, Usne also posted a mini video together with Maitele. They were having a dinner celebrating Thando's birthday, Sne's daughter. Guys, you can see what she's trying her best just to be close in the family. Yeah, okay, guys, although she doesn't want to be close with other Musamsaleko's wives, Makumalo and Mangwabe, she's just want to be close to Maitele, which it makes sense. We're not going to judge her, but guys, she's saying she's not pregnant. People need to mind their own business. Guys, we know that it's not everybody that cares about taking care of their body. Some people, they just want to eat and be free. Again, Usne, she doesn't have an income beside izingane zesithembu and uthando nesithembu, so she doesn't have a 9 to 5. I don't think she will get pregnant, guys. You never know, she might get pregnant very soon. She did mention kule podcast ukuthi yena she needs to get married first before she can have other kids, guys. So that's a smart woman. So guys, it is what it is. So I guess people need to stop talking ukuthi Usne she's pregnant for the third child. Usne she's fine, guys. She's living her best life. She's happy. Lo mkhaba uyakhombisa ukuthi she's a happy girl, guys. When you are happy, you glow, you gain weight. You know that when you're in a relationship and you are being loved the right way, that's what happened, guys. So anyway, guys, let's have a conversation. What do you think about this? Do not forget to subscribe, to like, comment. Happy Thursday. Please take care of yourself. I love you. Bye.